Ngiyanibingelela bazalwane egameni likaJesu, amen. Ngiyathanda ukuthi ngiveze futhi okunye la okubalulekile esihlokweni zami engikhuluma ngaso ingxenye yesibili le ethi uthando noNkulunkulu. Uthando noNkulunkulu, right. Ngiyathanda ukuthi ngithi ukwenaba futhi la ngokunye okubalulekile ekufanele before ungena othandweni uqala ukwenze. Ngizokhumbula ukuthi ngishilo ukuthi kubalulekile ukuthi wenze i-research ngomuntu ofuna ukungena naye othandweni. Ufuna wazi abazali bakhe ukuthi bayakholwa yini. Uma bengakholwa inkolo yensindiso and noma bene-history ethi mhlawumbe bakholwe sebebadala, kuwena-ke lapho ukuthi uyangena yini othandweni nalowo muntu, ngoba isikhathi esiningi abantu uma sebekholwe sebebadala abanye bayaphila impilo exhamalazile, basindiswe ngala benza izinto lezi ey'melene nensindiso. Kodwa okuhle nje ukuthola ifemeli othola ukuthi izalwe nayo abantu abakholwayo. So lo layini lo uyaqhubeka ukuthi inkolo into ekhona phakathi kwalaba bantu, ngoba isizathu esenza ukuthi kubaluleke ukuthi uba-check abazali bayakholwa ukuthi umoya womndeni womuntu ohlangana naye uzobe ukuyena lo muntu osuke wena uzohlangana naye. Okay, so into ebalulekile kufuna uyenze, kufuna wenze sure ukuthi bayakholwa ngempela. Uphinde futhi ukwazi ukuqaphela ukuthi uma bekholwa ba-check-e nangomoya, ukhuleke kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akuvezele bona ukuthi bakholwa ngempela yini. Ngoba kulezi iy'nsuku maningi ama-scammers agcwele enkonzweni emabandleni asindisiwe. Amanye ama-scammers asensindisweni athakatha khona ephakathi, yabona, ebiza uJesu ethi uyinkosi umsindisi, ebethakatha kodwa, yabo. So these are the things that's very serious ekufanele siyikhulume. Uma kungathiwa anginikeze advice phakathi kwensindiso namabandla angasindisiwe, bengingathi umuntu osebandleni elingasindisiwe elisabhizi namasiko akasindiswe khona lapha, angabe esaphuma alalele uNkulunkulu khona elapha, ngoba sometimes uyothi uyaphuma uya kwenye indawo afice vele indawo e-worse kunala kade ekhona. So it's better ukuthi usindiswe la ukhona, because ukusindiswa kusho vele ukuthi ufuna uzoshiye la ukhonza khona, kodwa kusuke kuyi-agreement yakho wena noNkulunkulu ukuthi uzophila kanjani, yabo. Sometimes abanye bayakwazi-ke ukuy'hlalela nje ekhaya, angayi kwasesontweni ayithathelele iBhayibheli ayifundela, alalele iy'ntshumayelo la ay'lalelayo, avakashe somewhere, yabo. So gcine ikwazile ukumentheneka into yakhe evangeli, aqhubeke nempilo, because ukukholwa is not about ukuthi uzolokhu uvuka njalo uye esontweni, because ukuya esontweni kwesinye isikhathi bayaya abantu nje benzele ukubonisa abantu bayakhonza, while uma usu-check-isisa ukuthi vele ayikho lento abayenzayo. So it's very important ukuthi abazali abakholwe, nalo ofika kuwena angafiki kuwena evutha bhe uphondo kube ngathi uyakholwa kanti wenzela ukuthi azotshontsha umshado, because baningi abantu abantshontsha imishado beqhamuka kwabanye abantu usengathi bayileyo nto kanti bayi-fake, yabo. So lento ithini, ithi ngenkathi umuntu ebonakala engathi uyile college, mhlawumbe wafunda, omunye wakhona izinto ay'tholayo ey'mayelana nevangeli, akuyona into emkhwalifayayo leyo muntu ukuthi ngoba nakhu uyile college, mhlawumbe une-theology, mhlawumbe owesifazane noma owesilisa, akuyona into emkhwalifayayo ukuthi lowo muntu uyi-material engaba ezokhanda umshado. Umshado awukhandwa nge-education but ukhandwa nguNkulunkulu. Education is ilokhuzana, isilekelelo sento esuke ivele ikhona, but isosi yayo yonke into fanele kube uNkulunkulu. Okay, right. Siya-check-ile-ke abazali, sathola ukuthi banjani, sayithola i-history yabo ukuthi baphila kanjani, because omunye umuntu uzuke athathe umuntu kanti akazi mhlawumbe uzalwa abantu abathakathayo,
athathe umuntu athi uzokwakha naye umuzi, fike umuntu avuse ubuthakathi bakhe la kube henye inkinga. So it's very important ukuthi ubazi abazali bomuntu ukuthi banjani, baphila kanjani, uyazi ngisho history yabo bese yingane ukuthi ngesikhathi bekhula babeyiphethe kanjani. Leyo nto iyakulekelela kakhulu because lento ukuthi ungene nomuntu othandweni ungabazi, ungayazi history yakho ukuthi uphumaphi, very dangerous. Okay, right ke, nakho okunye kubalulekile ngokomthetho kaNkulunkulu. Umthetho kaNkulunkulu ukuthi asingene emshadweni sesiqale salokhuza sajola, asingene emshadweni. Okay, kodwa ke inkinga esikhona ukuthi vele imosi yethu noma iningi lethu vele seliqaleke la ejola, so sesiyazi ngezothando nasesiyazi ngezocansi yonke into ukuthi kwenzekani. So isolution ke fanele siyivezeke lapho ukuthi senze njani-ke, because imishado eminingi ayiphumeleli nje isizathu ukuthi abantu bangena emshadweni sebazi bonke abantu la. Yabona umuntu mayesazi abantu abawu-50 esazongena emshadweni sekwenye into le. So into ke siyibamba unansi efanele siyibambe, funa one, uma uzongena usuzimisela ukuthi unomuntu ozongena naye emshadweni, akube ukuthi umuntu okwazile ukuyilinda before ahlangane nawe noma before ningene emshadweni, umuntu okwaziyo ukuyithiba. Njengoba kade ngishilo ekuqaleni ukuthi akube umuntu okwaziyo ukuyithiba, akube umuntu onesimilo, akube umuntu onenhlonipho, akube umuntu ongenabo abangani abadida ingqondo, akube umuntu naye one-self respect kuyena, okwaziyo ukuyihlonipha nje yena, yabo, umuntu opresentable, umuntu okwaziyo ukuyihlonipha, yabo, ungabe umuntu othanda izinto, umuntu okuphaphila. Akufuneki umuntu njengalowo uma kuthiwa kuzokwakhiwa umuzi, because ziningi izinto ezonakala kuthiwa umuntu unomqondo wokuphapha. Okay, nansi-ke into ebalulekile efanele siyinothe bazalwane, ile uma umuntu obuvele usulimele, usuqale wajola kaningi, amantombazane amaningi osadlula kuwo. Okay-ke, njengamanje-ke wathola-ke i-privilege noma wathola umusa kaNkulunkulu, usuyakholwa. Nansi into ekufanele uyenzeke before, ngoba kuyenzeka umuntu othi uyakholwa, okay, unayo kodwa intombi futhi, right, because izinto ezenzekayo ngeke siyibalekele. Okay, unayo intombi. Nansi into ekufanele uyenzeke, sithe before ukwazi ukuthi ungene emshadweni nomuntu ozothandana naye, akube umuntu ongakaze ulale naye. Isizathu yini uma kungena umuntu ongakaze ulale naye? Umthetho nje kaNkulunkulu njalo uthi there is no sex before marriage, yabo, akulalwa ngaphambi kokushada, yabo. Umshado uyenziwe uphele, then kuyikhathi-ke kungenwa-ke kwezocansi kuqhutshekwe. Nansi into ekufanele uyenzeke, one, uma kade ube nenhlanhla noma sithi ube wathola umuntu othi uyimisele ngawe, uyimisele ukuthandana nawe, nigcine nifinyelele emshadweni. Into yokuqala, uma niqala nixoxa, nibonisana ukuthi athole ukuthi unaye umuntu othandana naye, kodwa uma nawe usuchaza ubona ukuthi hhayi, nawe njengoba uyayijolela nomuntu ojola naye, kodwa ukhona umuntu ozimisele ukuthi uma ungamthola onala ma-qualities akhanda umuntu ongakwazi ukwakha naye. So into yokuqala ebalulekile ukuthi ufanele uhlukane nomuntu othandana naye uma ufuna ukuthi uyimisele ngokuthola umuntu ozothandana naye ngenhloso yokuthi ningene emshadweni. Awuphele u-2 years noma u-3 years ungalali nomuntu uma ufuna ukuya emshadweni, because inkinga enkulu umuntu ufike aqala ukuthandana ena-18, uthole ukuthi ethi sena-35 ufika umuntu ozomthembisa ukuthi uzomlobola. So bonke labantu akade hambe ethandana nabo yonke le minyaka bayaphila egazini lakhe abakhishiwe. So isizathu sokuthi uma ufanele uthole umuntu, uma usuthola umuntu ozoshada naye, funa ume, uthathe i-break, uliyeke ucansi, uphume nje emjolweni, uyeke uhlukane nocansi ukuze uqale manje
i-deliverance yaka spiritual, uthole umuntu ozokulekelela ekuthenini udile nama-genes wabantu lawa agcwele kuwo emzimbeni, because ngesikhathi kade uhamba uthandana nabantu abahlukahlukene, abanemimoya ehlukahlukene, so yonke lento iphila la kuwena. So fanele-ke uma uzongena emshadweni noma usuthola umuntu ozoba naye, funa nikwazi ukuthi uthole umuntu ozokudilivarisha ngokomkhuleko nangokwamazwi ozowakhuluma, nikwazi ukuthi nidilive le mimoya yonke laba bantu labo babiza ngamagama ukuthi usibanibani ngayathandana naye, so ngiyabakhipha manje kimina ngoba bazobe bephila kuwena. That is why uthi uma ulele kusini isikhathi ebusuku kuvele kufike nje umcabango wasibanibani kufike into kade ngibona usibani, it's because uphila vele kuwena, so fanele umkhiphe aphume yonke le mimoya laba bantu abaphila kuwena ukuze usale ube right, yabo. So u-3 years usuke right ukuthi baphume abantu egazini lakho completely, ube free. Okay, enye-ke into esuke ibalulekile ile ethi uma ungayenzanga lento, ngisho iy'ngane oyitholayo, uthola iy'ngane ey'ngenamqondo because zisuke zibuswa yile mimoya yalaba bantu okade uhamba kubona wena. So ngamanye amazwi igazi lakho lisuke lingcolile, umzimba wakho usuke ungcolile, usuke ufuna ukuthi uflashwe before uthole umuntu ozothi uzongena naye emshadweni. Then-ke uma uzongena, that is why abantu abaningi bengena emshadweni uthola ukuthi abuye akhumbule ukuthi wayene-ex yakhe abuyele kuyona, is because vele isuke iphila kuyena, yabo. Ama-genes abantu esisuke si-associate nabo kwezocansi ayasala egazini lethu, ngoba phela izwi kaNkulunkulu likusho ngokucacile ukuthi uma uhlangana nomuntu ngokocansi nisuke senemzimba munye. Majina-ke uma ukholwa uhlangana nomuntu ongakholwa, then kusho ukuthi kusuke sekuyini leyo, sekuyi-mix up nje into onga-understand-eki, right. Leyo nto uma usuyenzile-ke umzimba wakho usu-free, usuyayibona nawe, uyaqala nawe ngisho ingqondo yakho iqala ukuqaqeka, ungahlezi uduma ekhanda lakho abantu besifazane ukuthi engathi bawubona nje abantu besifazane endleleni ikhanda engathi liyasankana ngoba leyo nto isuke itshengisa ukuthi imimoya yabantu esuke ikuwe, yabo. But once wayilinda lesi sikhathi eside kanje wadilivasheka wa-right, then-ke usuyakhona ukuthi usungakhona ukungena kwezothando. Abanye bayakwazi ukuthi kungaba unyaka agcina be-right, kuya ngokuthi uzikhathaza kanjani ukuthi ube right ekuthenini yonke le mimoya idilivasheke kuwena usale u-right. Okay, ngiyathanda ukuthi ngisho ukuthi okunye okubalulekile uma singena kwezothando, asingeni kwezothando ngenhloso yokuthi lapha noma singene emshadweni, asingeni emshadweni ngenhloso yokuthi ingoba besivele kade sikreyivele ukuba siyithole senze ucansi. Umshado akuwona ocansi, umshado owabantu ababili abane-purpose yokufeza inhloso kaNkulunkulu ngomshado. Inhloso kaNkulunkulu ithini? Ithi zalanani nande igcwalise umhlaba. Inhloso kaNkulunkulu ithini ngomshado? Inhloso kaNkulunkulu ngomshado ithi umshado uyisibuko sikaNkulunkulu, njengoba ekuqaleni ngishilo, uyisibuko sikaNkulunkulu. uNkulunkulu ngamanye amazwi uzibuka kubazalwane noma ubukwa kubazalwane emhlabeni ngoba uNkulunkulu nebandla, uNkulunkulu ungumyeni noma uJesu ungumyeni, ibandla lingumakoti. So uma kungena emshadweni kusuke kurepresentwa inkonzo kaNkulunkulu ngamanye amazwi. So-ke kuzoba ukuthi okunye akuwona ukuba abantu abangathi bafuna ukuba unontanda kubukwa, bafuna hambe beqhoshela abantu ukuthi bona bashadile noma bathini. Umshado akuyona into yohamba uchomela abantu ngayo, ngoba kusuke kuseduze ukuphoxeka uma uhlezi uchoshela abantu. Okay, right. Right, izinto ey'njengalezo ebalulekile. Ngiyathanda ukuthi sidlule kwenye incwadi ebalulekile nayo kufanele sikhulume ngayo.
Ngithanda Izaga isahluko sokuqala verse 7 uthi umesaba uJehova kungukuqala kokuhlakanipha, iziwula ziyadelela ukuhlakanipha nokulaywa. Verse 8 indodana yami yizwa ukulaywa kwayihlo, ungawushiyi umthetho kanyoko, ngoba kuyakuba ngumqhele omuhle wekhanda lakho nemigexo entanyeni yakho. Ndodana yami, uma izoni zikuyenga ungavumi. Right, ngiyayithanda kakhulu because lento isuke inikeza ukuthi fanele kube abantu abasuke bekwazi ukulalela izeluleko ezifanele noma ezi-right nezikulungele ukuba ziphilise abantwana ngokwentando kaNkulunkulu. Right, enye into ebalulekile kakhulu number 4 uthi ku-chapter 13 kuyena Izaga uzona Izaga uthi verse 4 ku-chapter 13 umphefumulo wevila uyafisa ungatholi lutho, kepha imiphefumulo yabakhutheleyo iyakhuluphaliswa. Olungileyo uyazonda amazwi amanga, kepha omubi ubanga amahloni ahlazisayo. Okay, la-ke ngifisa ukuthinta le enye ebalulekile ukuthi kubalulekile uma nizongena emshadweni nibe abantu asebedilile, nikwazile ukuhlala phansi nabonisana ukuthi ifamily yethu sizoyikhulisa kanjani. Yabona, uma mhlambe lo mfana ofikayo ufika kuwena unomsebenzi ongacacile kahle, mhlawumbe umsebenzi yamatoho kodwa uyayithola imali, uyabona ukuthi yes ikhona yona imali but kungabe a-short period of time. Senze njani-ke u-expanda ukuthi ifamily yethu ingayitholisi isafarisha when it comes to imali? Inina nobabili kufanele nikuhlanganise lokho, nibonisane ukuthi nizokwenza kanjani to go forward. Yabona, akungabi sengathi ubhuti lo noma indoda le sekufanele ngoba nakho ikwazile ukufinyelela egabeni lokuthi ikwazi ukuthola imali yokulobola kuze kugcine kushada, sekufanele-ke uma kuthiwa kuphela umsebenzi, usisi lo sefanele ahamba afune abantu abasebenzayo, ahlukane nomuntu athandana nokuba siyayizwa leyo nto ihlezi yenzeka ukuthi umuntu unele nje aphele lo msebenzi ushadile, usisi useyahamba useyojola usefuna abantu abanemali. Because umuntu onothando lwemali emshadweni akadingeki, noma umuntu okhonza imali too much akadingeki, ngoba usuke engazazi ukuthi ubani, usuke engazazi futhi ukuthi ufunani. So kubalulekile ukuthi nobabili hlalani phansi, if ever kwenzeka kukhona into eningayihlanganisa, ihlanganisele ekutheni njengamanje nibuilda umndeni wenu, njoba uthi akungabi ilokhu uzayo umuntu oyedwa ukuthi kube umthwalo womuntu, kodwa nobabili kumele ukuthi niyihlanganise.